Sanibona bahlali baseNanda neDube Village ePhakameni. Sithi nje sinethulele nanku umsebenzi omuhle owenziwa abafowethu endaweni yaseNanda. Siyazi ukuthi iNanda isebalazweni noma yahlonzwa njengendawo enobugebengu obuqavile noma ubugebengu obulisekayo umphakathi. Wabalwa izigebengu ezidlengulayo, wabalwa izigebengu ebamba inkunzi abantu. Yenza nje lokhana okubandakanya ubugebengu. So-ke la endaweni sithi-ke asilawule noma asiveze ukuthi kukhona okunye okuhle okwenziwa umphakathi endaweni yaseNanda. Uyisukumele wona-ke umphakathi wala eNanda, abafowethu nje abambalwa bathatha isinqumo sokuthi bayokwenza i-bridge laphana, i-bridge lenyawo la kuzokwela khona iy'ngane maziya esikoleni eShembe Memorial Primary School ukuze zingangeni udakeni. Indawo le beyihlupha kakhulu uma kuya kuthi iy'mvula ziyanetha, iy'ngane beyihamba kabuhlungu, uthole ukuthi mhlampe amanzi asengaphezulu kwala matshe la iy'ngane zifike zinyathele kuwona. So kutholakala ukuthi kunzima kakhulu, ezinye zazo beyifica seziwile laphana, seyiphindela back emakhaya, uthola zikhala iy'ngane nakhona futhi emakhaya zisuke ziphindela khona. Ufice khona abazali abasekho sekuphiwe endlini ngoba phela seziphuma nazo abazali sebephuma beye emsebenzini. So lokho nje abakwenzile abafowethu kuhle kakhulu. iNanda-ke ayingadumi ngobugebengu, ayingadumi ngabadlenguli, ayingadumi ngokwenza okubi, kodwa iduma ngokuhle. Siyabonga nje bafowethu into enenzile, thatha isikhathi senu, amandla enu nomqondo wenu, uNkulunkulu anibusise. Sibika nje sikhona la eNanda endaweni yaseDube Village. Obikayo-ke ubuyena uNkosi Alex Mhlongo owumhlali wakhona la eDube Village. Ubika ngaphansi kwe-channel ethi Isibani Solwazi TV channel esitholakala 071 7568 692. Ngiyiphinde inamba ithi 071 7568 692 noma kwi-email yabo ethi isibanisolwaziprop@gmail.com. That is isibanisolwaziprop@gmail.com. Siyabonga.